Uqalile eDavos eSwitzerland umhlangano wezomnotho eWorld Economic Forum. Lo mhlangano obanjwa okwama-54 wenzeka nje umhlaba uyadunguzela emva kokubheduka kwe-COVID-19. Amazwe amaningi awakasimami kahle ngakwezomnotho. Phezu kwalokho kwaqubuka impi phakathi kweRussia ne-Ukraine okuphazamise kakhulu imikhiqizo yokusanhlamvu nomanyolo. Njengamanje-ke amehlo omhlaba athe njo ezinxushunxushwini zaseGaza. Ukuzwa kabanzi ngesingakulindela kulomhlangano sixhumane nomhleli wezindaba zamabhizinisi eNewzroom Afrika uXolani Mbanjwa. Mbanjwa, ngasiyakwamukela ezindabeni zethu. Ake usichazele esingase sikulindele kulomhlangano. Thabile ngiyabonga kakhulu kuba kuhlelo lwezindaba zethu. Yebo, leyo mhlangano lo olapha umhlangano wamazwe ngamazwe lapho kunabaholi abayizinkulungwane ezintathu kuzohlanganwa ngendlela osuyibeke ngayo into okuhlanganwe ngayo la ikhona njengoba injalo ubhubhane luka COVID-19 esilibone ngonyaka ka-2020 kuya ngokuthi nesimo sezomnotho zamazwe ngamazwe azimile kahle bese kuzoba khona ke izikweletu ezinyukayo ngendlela eyisimanga eminyakeni emibili eyedlule. Kuningi okukhulunywa ngako kodwa nezimpi zaseRussia neUkraine nezimpi esesingene kuzona lezi ezise-Middle East phakathi kweHamas neIsrael ziyingxenye yezinkulumo ezizoba khona lapha eWorld Economic Forum. Okubalulekile kakhulu ukuthi kunethimba elaseNingizimu Afrika eliholwa ungqongqoshe wezezimali uGodongwana and uhola leli thimba losomabhizinisi nabosopolitiki nabanye ongqongqoshe bakwazi ukuthi bazothatha izimali ezizotshalwa eNingizimu Afrika ukuze sikwazi ukuthi sithuthukise izwe lethu. Akubona bodwa bakhona nabanye amanye amazwe abaningi ngendlela esimanga. Lo mhlangano njengoba usushilo ukuthi sekuneminyaka engama-50 ukhona, kubalulekile ngendlela eyisimanga ukuthi kuhlanganwe njalo ngoJanuwari ukuze kudingidwe izinkinga nezingqinamba ezisibhekile njengomhlaba jikelele. Ngiye ngathintana naye ungqongqoshe wezezimali uGodongwana ngambuza ngokuthi kunesisabelo sezimali ngenyanga ezayo and kukhona izingqinamba nezinkinga abhekene nazo zokuthi izikweletu zethu asikwazi kahle hle ukuthi njengamanje simelane nazo uma kuqhubeka siboleka imali njengoba siqhubeka njengeNingizimu Afrika kuyoba khona izinkinga. Naku akushilo ngenkathi sikhuluma naye emini ngendlela ukuthi isabelo semali sime kanjani eNingizimu Afrika. The critical question we should be posing is there scope for growing the South African economy in such a manner that we can be able to service whatever level of debt we're facing. That to me is the fundamental challenge, is that we should be working on growth and ensure that whatever debt levels we have, we can be able to service. And right now we can be able to service our debt levels. Right now we've got a challenge because our growth levels are insufficient to be able to cope with higher levels of debt. That's why we've got to contain higher borrowing. Njengoba uzwile Thabile izinkinga ezibhekene iNingizimu Afrika ziningi kodwa njengoba silapha njengezwe laseNingizimu Afrika sizothuthukisa izwe laseNingizimu Afrika sizokhuluma ngokuthi yiziphi izinto esizozenza ukuze siqede i-load shedding, siqede ubugebengu, siqede nokukhwabanisa okukhona okuyizinto ezibuzwayo uma ungqongqoshe ehlangana nabaholi nalabo abatshali zimali. Kuningi okusazokwenzeka kuleli sonto kusazodingidwa kodwa kusekhona okuningi okulindelekile ukuthi iNingizimu Afrika ikwenze emazweni amanye ukuze sikwazi ukuthi sibuyise isithunzi seNingizimu Afrika. Sibonge kakhulu ke ngalo umbiko esiwuhlanganisele uXolani Mbanjwa umhleli wezindaba zamabhizinisi eNewzroom Afrika obesibikela bukhoma emhlanganweni weWorld Economic Forum eDavos eSwitzerland.